beyibuke la ngake ngayizwa leyo nto baba ngayiphika bese bethi hawu le ngane yakwasibanani isinomgodi la ngemuva kusho ukuthi ayisaphelela iseyona intombi yabo bese beyibiza beyikhiphe intombini bese bethoza la bese iyeza ithi mayifika bese bethi ungakwabani bese bethi mhlambe nogogo awukho bese kuthiwa hayi bese beyithuma beyinikeze beyithuma nje kube content la bayikhipha le ntombi ihambe ngoba ichaza ukuthini lonto uma umuntu wanentombazane engaseyona intombi esina le ntombi noma ephathwe intombi usezingcolisile uzithulile okay all right uma ngabe esefika bese befika bethi bese befika mase buye kumthi bese belala naye ntambama sekuzothi ekuseni bese bethi awuchame lapha besho esigigini sokuchama noma incozo yokuchama bese awuchama lapha ngesikhathi lo mntwana echama lapha bese bezwa umsindo wokuchama esikhathi echama kuthi fa bese bethi hawu usiyafaza lelo gama elithi umfazi ke lisuka lapha ekufazeni komntwana ongasenabo umntombi suke manje umchama khona vela awusathi angithi phela imbobi ibincane angithi imbobi ibincane. What's up, my favorite viewers at home, at school, wherever you are? This is your girl, your favorite host, Amaya Ntana, coming with some fire, you know what I mean? Welcome to the A-List Corner, baby, and I'm with my guy, yeah. It's your boy, Mo Teens, the model more, come with more energy, more fire, baby. More fire, baby. You know what it is. Except boys, siyaphela. Hey. Tina, mantombazane. Ma-2K. Ngithanda izinto phela, enhlalo yaphela. Yazi, I've been wanting to talk about le mpilo esizama ukuyiphila as amantombazane ase-South Africa. Wrong. Le nhlulayo. Iyasihlula. Me, I'm excluded, but iyabahlula. Excluded. Okay, angabi biased. Ne. Singamantombazane siyaphela, bro. I'm a blesser. And one thing engaziyo ngalento le yabo nje kwi-long run dog kwi-long run izoba affecta yabo le mpilo abayiphila manje yelevisha le abayifunayo yeleisure le nibona ko Cardi B iphila nala uthole ingane ena 18 kwi-club dog yabona ukuthi nalento isuka from i-background yabo uma ukhule vele ekhaya kini ungayenzelwa izinto especially yabona i-father figure dog it plays a huge role dog yabo especially masingamantombazane yabona ubabakho ezintombazane mayezoyidlala i-role yakhe yokuba ubaba ekunakekele ekunike yonke into oyidingayo kungabe ukuthi usuyithola komunye umuntu isiyakumangaza yebo lonto le yiyo eyenza ukuthi amantombazane egijimela ileisure singakafiki isikhathi kanti patience dog na umntana abancane ngeke umbone ukuthi seclubini uhle nomjida olingana naye bro like yabona bambijana dog imbijana like bancane uthola abancane dog cuz abasifundi intanga angithi nina anikakabi nayo imali and patience kubo into abangakwazi ukuthi bebe nayo dog bafuna abantu bazobayenzela yonke le lama blesser ke boy lama blesser ngithi bafike belale nawo for money akekho umuntu ofesa ongakugaya bese u10k ngokuthi wena umvulela ikhekhe come on bro ikhekhe bese all over yathola la ekhoneni fast uyintombazane bese awuyicabanga ngani ukuthi lento le bese ukuthi lo mjida okay mina engqondweni yami ngitshela ukuthi bese angithi nanokuthini labantu bagijimela izingane ngoba bayazi ukuthi i-subconscious yabo ayikho ekutheni bayadayisa vele i-subconscious yabo ipure bawukuthi banokuthi nje ayi shuthi ngoba engiphi imali uyangithanda so ngoba pure dog uhambe entombazaneni ilale nayo kanti thola ukuthi uthwele boy lezi zinto lezi zithatha izinhlanhla zithatha ama blessings after like 10 years usubuye ekhaya awusanalutho ushawa umhlaba uyibuza ukuyenzakala kanti zonke izinhlanhla zakho dog ziqoqiwe kanje for 10k for 10 thola ukuthi bese ubuza uba i-multi-millionaire dog at a certain age kodwa manje you are being delayed because of ukuthanda izinto yabo mara azini since like our guest today izokwazi uba-educator kahle bazi ukuthi balinde isikhathi sabo everything happens for a reason if asikafiki isikhathi sabo bakwazi ukulinda and yabona I think ubaba Mhlongo
is a perfect person abafundisa kahle. And I'm so glad ukuthi uzobe enathi today. Yes. Because he's gonna educate so many teenagers, especially ama-teenager guys. Like, asingafi sibuka kanje. Yeah. Asingafi khona abantu abakhona abangasiluleka. Yeah. So today, guys, ngoba senzwile ubaba uMhlongo is back with us with another episode, with another educational episode. Let's welcome ubaba uMhlongo. Baba uMhlongo, Yeah. you are back again, back with us, with some fire, Back with more with fire. some educational fire. Because Sasa, namhlanje baba sikudinga ngempela ukuthi ungenelele kithi, especially thina amantombazane sidinga ukuthi nje baba usiluleke. Hey, balahlekile labantu. Silahlekile, we are lost. Balahlekile. Awubadosa babuyise endleleni Yeah, babusho. especially njengoba usushilo wena nkosazana encane lokho kushoyo ukuthi ngempela nilahlekile. Mina into engidabukisa kakhulu ukuthi ukulahleka kwenu nilahliwe. Uma ngabe uzalwa umuntu odusiwe, naye ezalwa umuntu odusiwe. Kuwena masufika kuwena lento isinjengesihabit, it's a recurring decimal manje ukuthi manje kuzozala isizukulwane esidusiwe, yabona? Yeah. Okay. Non-stop. Ake ngichaze kanje. Ayikho into we as Africans, yabo, ayikho into ebaluleke njengokuthi njengengane intombazane. Ingane intombazane ibaluleke ngani? Okokuqala ingane intombazane is an angel on earth. Iyingilosi emhlabeni. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba umnini mandla onke uthi abantwana bamantombazane ibona bayisibuko lapho khona ezibuka khona ukuthi ubuhle bokwenza umuntu ubona kuphi, yabona? So ingane intombazane injengesibuko, isibuko masisinofa asibe sisakwazi ukubukeka ukuthi singakwazi ukuyibuka kahle. Mawuthi uyayibuka uhlukana phakathi ngoba sinofa, yabona? Alright, okokuqala ngokwesiko lesintu ingane yentombazane mayikhulele ekhaya Khabo nina. ake ngithi ekhaya noma isekhaya kunina lapho izalwe kwathiwa ikubo la yikhaya leli, ngoba ngizongena lapha ekutheni mase kuthiwa ingane mayizelwe ekhaya kunina kuhlangana kanjani ingane kuthiwa ingane yasekhaya kunina kungesho ukuthi yala kubo koyise wayo, yabo? Kusuka okay, mangiza la okokuqala ingane intombazane ayithintwa ngesandla, intombi ayithintwa ngesandla. Mangithi ayithintwa ngesandla ngichaza ukuthi uma ngosuku mhla umntwana wentombazane ephathwa ngesandla umuntu wesilisa ingalo losuku mhla lo muntu wesilisa enelungelo noma lokumthinta umntwana, bese ngoba ngesikhathi umntwana wentombazane umthinta kusala iminwe nesandla sakho. That is why bekuthiwa ngesikhathi abantwana bekhula bamantombazane bekunabantu ama-elders noma iy'ntombi ezindala ebezimluleka umntwana zimbhazizine kunepolisi esho ukuthi awukwazi ukwenza ukuthi makuqhamuka umfana ekhuluma nawe ukwazi ukuhleka ngoba ayikho into ehlekisayo kumele uyihleke ekhulunywa umfana, yabo? Mangabe kuqhamuka umfana ekumisa ukwazi ukuma ngoba wena awazi lutho ukuthi lo muntu nje bekumisa nje kumele akhulume ukuthi ukuze ulalela awume. Izinto oyifundise lezi zinto zonke bezingacindezeli, bezingafundisi, bezingenza ukuthi kube sengathi ingane kumele iphile impilo ukuthi icindezelwe ngoba ingeke ikwazi ukufunda izinto. Bekuyizinto lemkhubi beyenzela ukuthi ikonge igcine wena uyileli yagolide uyileli yafa ngoba isikhathi sakho asikafiki. Namhlanje ingane zamantombazane zingena kulezi zingena okokuqala zingena ekuthenini zingene kubantu besilisa isikhathi sakhe singakafiki. Inyama yomntwana wentombazane kubalekile ukuthi ikhule izivuthwe ukuze athi mangabe sekufika isigaba sokuthi ayinikele kumuntu wesilisa yilapho khona athi noma makwenzeke ekhulelwa kwazeke ukuthi umzimba wakhe negazi lakhe alizukukhandleka ngoba umsoco wegazi lakhe ubususho ukuthi ebudaleni bakho usengakwazi ukuthola umuntu besengakhandleki. Baba-ke kule phuzo olubekile lokuthi kudala wawutshela ukuthi okay ungami emfaneni. Angithi leyo nto leyo kahle kahle kwakuwukuthi bafuna ukukugcina. Yes. Kodwa baba mina ngokombono wami
ngibona ngathi lokho kuhle kubi yabo because mawungitshela ukuthi mina ngingami nomfana mhlawumbe uzofika umzali uthi ungami nomfana ungakhulumi nomfana uzomitha yabo uyafika umfana ke manje engikhulumise kube nokuthi hayi yathi ngiphendule ngibona uzomitha yini sengiyamphendula ke manje angimithi thula angimitha ngithi baba vele sengifuna ukwazi ukuthi kungani bengafuni kahle angise basitshela ukuthi singami nabo sengiyakhuluma ke naye mina ngiyabona ukuthi ayikho into eyenzakalile kimi angenzakanga lutho sengicurious kakhulu ukuthi shothi ekahle bayaphosisa sengifuna okay uyabo nayi into engizokuchazela ntombi kulo mbono wakho lo obonayo okokuqala isizathu sasidala ukuthi kuthiwa ungami nomfana noma umfana ukwazi ukuthi mekumisa ume yes futhi awukwazi ukuthi mekukhulumisa ukhulume naye yes bese mawubuza wena ukuthi uma ngabe okokuqala nje bengafundisiwe ngesikhathi esithile esiphambilini nama njengabe lokho kusenzeka bengafundisiwe ingane ukuthi mangabe kuthiwa ifanele ithi kuthiwa ungami nomfana bese buzo hayi kuzoba nani bekuthiwa okokuqala into kufanele iyazi ukuthi ingane kufanele ibe nemizwa yenhlonipho ukuthi ayikwazi ukubuza umuntu omdala ukuthi mangukuthi angingakwenzi ngobani because lokho kwenza ukuthi kuveza uphawu lokuthi usebenzisa okubahlaza okwesibili kanti le mithetho igcinele ukuthi iyazi ukuthi khona la ikuvikela khona okay uma ngabe uke wakhuluma nomfana noma wama nomfana lokho sekuchaza ukuthi kwawena kufanele uzizwe ukuthi njengamanje kunomthetho kunomthetho sengoyiphulile uthi noma uhamba because into engiyichazayo uma ngabe ingane yenzelo zonke izinto iba novalo lokwesaba hayi wesaba ngoba uhlukumezekile wesaba ngoba kunesithunywa esihlezi nawe esigadile esikunika uvalo ngaso sonke isikhathi esikukhumbuza ukuthi lento uma usuyenza usikhona umgwaqo osuwelile wrong ongakakufanele ukuthi uwena mangabe okay mawusufika ke esigabeni sokuthi ke manje okay ugane okay yini enhle ekuthenini uma usufika esigabeni sokuthi ugane okokuqala into engifuna ukuyichaza ingane ngeke ngachaza phambilini kodwa ngeke ngisabuyela khona ukuthi ingane yentombazane yenzelwa usiko yenzelwe ukufakwa endlini ikhishwe yenzelwe lokho kuthiwa yini umhlonyana noma ithunga lezo zinto yenzelwani zona yenzela ukuthi njoba isuke yenzelwe ithunga noma yenzelwe umhlonyana isuke inikezwa isigaba sokukhula kumenywa izithunywa noma izingilosi ezithile zala ekhaya ezigada ubuntombi beyintombi ukuthi lo mntwana sekufanele lezi ingilosi zimeluse ngoba usefika esigabeni sokuthi sekungaqhamuka ubungozi obuthile bokuthi sengaqhamuka noma imuphi umuntu wesintu athi memkhohlisa athi memvulisa ubuntombi bakhe ebese yakhulelwa ayikho into eyikhulelwa nje eyihlazo njengengane yentombazane evele ikhulelwe ingaqome indawo kahle kahle thina baba ukuthi ubani umkhulelisi thina kahle kahle baba thina nje silimazwe abazali basilimazile abazali nje basilimazile abazali and bona bekho aware cabanga yabo because abona ukube umzali nomzali mayiba nengane yentombazane konke lokho bukubala baba khambe ngendlela yabo khambe ngendlela into esilimaze kokuqala ukuthini bona abazali bethole thina ungekho umshado yiloko nje kokuqala uyabona ingane nami ngifuna ukuya lapho ke usasho kanjalo yazi into ebalekile kakhulu nansi uma ugcine kumntombi bakho wenzelwa yonke imikhuba yokuthi uyingane yentombazane uyintombi because intombazane akusiyona intombi intombi akusiyona intombazane intombazane umntwana ngeke ngisho futhi kwesifazane ngoba leli gama lokuthi wesifazane lishenyile umntwana osemekeziwe kusho ukuthini ukumekeza kusho ukuthi sewuthinto umuntu wesilisa wakuphuca igolide lomuntu mbaba yiko ngizothi intombi yami yes okay uma ngabe leli gama lithi umuntu wesifazane noma umfazi lisuka la ekuthenini kwakuthi mangabe intombi zincekeza yini ukuncekeza yilokhu kusina kweintombi uma isina ezinyathele emhlabeni engathi ayithandi amahubo azo
kuthiwa wona azisini amahubaza anyathele ngamandla emhlabeni zisina zisoft kuthiwa ziyawuncekeza umhlaba ngoba izintombi zizingilosi zomhlaba yonke into zithinta kahle gentle ngoba abantwana abayizingilosi uma sekudinwe bona sekuyibona esebeshanje kanje kuthinta kakhulu umdala bese ehlisa isiqale kiso salonto uyabona okay intombi babethi-ke ogogo bebona bethi mabethi ziyasina lapha ingcekeze ziyancikeza lapha ziyasina bese bema ngemva kwazo bese bethi babo ingane yakwabani beyibuke la ngayizwa leyo nto baba ngayiphika bese bethi hawu le ngane yakwasibanibani isinomgodi la ngemuva kusho ukuthi ayisaphelela ayiseyona intombi yabo bese beyibiza beyikhiphe ey'ntombini bese bethi woza la bese iyeza ithi mayifika bese bethi ungakwabani besesho bese bethi mhlambe nogogo awukhona sekuthiwa hayi bese beyithuma beyinikeze beyithume nje kube khona into ethile abayikhipha le ntombi ihambe ngoba ichaza ukuthini leyo nto uma umntwana entombazane engaseyona intombi ma esina le ntombi noma ephathwe intombi usezingcolisile uzitholile okay alright uma ngabe esefika bese befika bethi bese befika mase buye bumthi bese belala naye ntambama sekuzothi ekuseni bese bethi awuchame lapha besho esigigini sokuchama noma ingcozi yokuchama bese awuchama lapha ngesikhathi lo mntwana echama lapha bese bezwa umsindo wokuchama esikhathi echama kuthi fa bese bethi hawu usiyafaza lelo gama elithi umfazi-ke lisuka lapha ekufazeni komntwana ongasenabo umntombi suke manje umchama khona vela awusathi angithi phela imbobo ibincane angithi imbobo inkulu ivulekile imbobo leli gama elithi umfazi-ke lisuka lapha intombazane umntwana osephumile emntombeni wazi wathola umntwana kuthiwa iyintombazane okay kubaluleke ngani ukuthi umntwana azigcine kushaya isikhathi sokuthi usetsheliwe ilungelo lokuthi ukukhula kwakhe sekumlungela ukuthi usengathi uma inhliziyo yakhe imkhombisa isoko elithile usengakwazi ukutshela intombi ey'ndala ukuthi into insizwa kabani ngiyibonile bese ekhipha into ewuphawu elizokhombisa ukuthi uyayivuma insizwa kabani yebo njengobuhlalo njengani okay uma usiyikhombile intombazane isiyikhombile intombi isikhombile isoka bese intombi mayiselikhombile isoka iye bese kwenziwa yonke imikhosi bese iyalobola lento ukulobola nokuthi awuchazi ukuthi ngoba lo muntu sowukutshengisile wakukhiphela obala ngokwabadala nentombi enjalo ukuthi wena usulivumela isoka inhliziyo yakhe seyingena akuchazi ukuthi lokho sekufanele uqonde ngqo kulona ebese uyolivulela ngaphambili into echazayo ukuthi sekufanele aqede ukulobola bese eqedile ukulobola ebese uyogcaciswa uyochanguzwa awukathinti uyochanguza emzini okay kwenzekani uma uphuma okokuqala intombi mayiphuma ihamba iya kochanguza emzini uyise ubamba inkomo le kuthiwa yokumncamisa noma yokumvalelisa ukuthi usiyahamba bamba inkomo esibayeni bese ubulala inkomo esibayeni bese esethi lo mntwana ngiyamvalelisa uyahamba namhlanje uyogana koyibanibani yabona mayesehamba lo mntwana mayesehamba uhamba namakhosi kunamakhosikazi ahamba nayo amakhosikazi-ke ayilabo okuthiwa ngolimi lamanje omama uhamba nabo laba bawomama khona into esibiza ngokuthi isithebe sakhiwa ngenduma siyalukwa ngenduma ngonye uhlobo lotshani oluthile okuthiwa induma siyalukwa lesi sithebe mase silukuye siba yinto engathiwa uzulumathi noma umanto wesizulu yes kodwa sisuke siyinto ephatha into edliwayo lesi sithebe phakathi sisuke sinenyama lo nyama ibizwa kuthiwa yinsonyama lo nyama yile nyama yaleyankomo akade evaliswa ngayo uyise yabo sigoqe yona bese kuba nesithebe esingaphethe lutho lezi thebe zisuka phi kubo kwakhe lo mntwana onjani oyintombi nto ophelele omhlophe ubuntombi busho ubungilosi kulo mntwana bese kuhamba makufika lapha emzini felisini usini ugcaca udendo ugcaca umntwana kwenzeke yonke imikhosi bese kushaya isikhathi sokuba
ayobonana nesoka lakhe. Okokuqala lezi ntombi ezindala ezazikhona ngesikhathi evuma leli soka zikhona namanje yabo. Sekuzokhethwa indawo nendlu lapho khona ezondlalelwa khona nesoka. Uzofika endlalelwe nesoka, meqedwe ukudlalelwa nesoka bese kuthathwa lesa sithebe esinganalutho. Lese besingananyama. Bese sibekwa lapha ngaphezulu. Bese iyatshela ukuthi lesithebe ungasisusi. Ngesikhathi umkhwenyana esegibela phezulu kwakho esekufaka iva esekufaka lento yakhe bese kuqhuma leli gazi eluphawu lokuthi ubugcwele uphelele. Ngesikhathi ekufaka into enzika lesi sithebe lesi sizobe leli gazi lakho seliwela la kulesi sithebe. Yes. Uzotshela ukuthi uma ngabe sengiqedile benikwenzela umkhosi usithatha lesithebe usibeke esithumba njeni. Ikuphi esithumba njeni? Yilana nje mawuvula isicaba la iduzane nomnyango kuthiwa isithumba njalo ndawo. Uzobe sesibeka khona asibeka sitheze kanje. Sekuzovuka ugogo wala ekhaya shuthi uyisoka la lo makoti okuyena obeka lesithebe ugogo wakhe lo. Uzovuka uyazi ngoba abantu abadala bekubalekile ukuthi bagcineke phakathi kwemndeni ngoba kunemkhuba namasiko ezinto ezilungele bona kuphela. Sezothi mangabe afika asithathe lesithebe abesiyasiphenya ebesebona leli hlule besiyacikiza sethi athi ingene intombi emhlophe ingene ingilosi. Yini edala lokho? Ingoba leli gazi likhombisa ukuthi lo mntwana ubephelele ubeqala khona isitho sakhe besiqala ukuthintwa lapha ekhaya yama. Uzosithatha lesiboko asibeke enhla kwesibaya ebese sesimboza ngesinye ugogo afike naso esihloniphisa ngesinye. Sekuzovuka umamezala ke unina wesoka lalo makoti. Bese yabuza ugogo, "Hawe gogo wentombi kavuka ibambe kuhambe kanjani kumakoti?" Ubuza ukuthi utholakele emakoti ukuthi usaphelele na. Bese sethi ugogo bese sethi uma wesoka ethi angazi wentombi kaPhefeni udaba luseyithebeni. Awafika asikho isithebe. Uchaza ukuthi akahambe ayobuka lapha phakathi esithebe. Uzofika asiphenye lesithebe esingaphezulu bese efica le yanto le kuyona eyigugu kakhulu ekhombisa ukuphelela kwalento. Bese siyakikiza sethi ingene intombi emhlophe ingene ingilosi ekhaya yabona. Uma ngabe seqedile usezobe senza njalo ugogo uzobe sethatha lesi sithebe ebese yanaso eyongena nasesibayini ngoba ugogo usiyangena esibayini afike angena esibayini bese efike eseqhanda umquba kancane la aqhande kancane bese thatha uthi uquba umquba kusuke sekubulongo kusuke sebomile sebunjengento engathi igayekile noma engathi isiyimpuphu ngisebenzisa ngogaba lompuphu ngoba ilona elisebenza kakhulu okay selulimo olujwayelekile. Uzobe seqhanda lapha esibayini ebese esewohloza leli hlule lalesithebe bese sethi nina abala ekhaya nazi inkomo zenu lapho zaphelela khona ngoba intombazane ayilotsholwa. Umuntu osezele akalotsholwa. Uyadatshukelwa umuntu osezele kufuneka umuntu omdala ozomkwazi ukuthi amdabukele kuthiwa ngoba wena unazi inkomo endoda thile athi uyise wakhe angigezela naye ingane yami usho ukuthi angithathele lengane unginike lezi inkomo lezo ukuze ungithathele lezo nje ezikhona ukuze ihambe ikwazi kuyoba unkosikazi emzini wayo yabona Ukofoza. Okay masibuyela ke back siya ekuthenini sekonakele kanjani abantwana laba baba-Afrika abayizingilosi sebezini. Uyabona ayikho into ebaleke njengokuthi kufanele abantwana bazi ukuthi indaba yabo isuka kude. Ayikho into ebaleke njengeyigugu njengomuntu wesifazane. Ayikho into ebaleke njengokuthi uma umntwana ohamba uyozinikela emntwini wesilisa ngoba umazi ukuthi unemali ngoba umazi ukuthi uzokunika imali hambe umvulela ngaphambili engakaze akhokhe lutho engakaze enze lutho kini engaziwa ngisho ukwaziwa. Okokuqala lo muntu uzothi melana nawe afika kushiye nembewu yakhe imbewu yakhe ishiya ingane. Le ngane uyishiya nje kuwena lo muntu wena uzinikele kuyena ngoba ubona lento kuyena akho saka lona isoka lakhe. Engifuna ukukuchaza umntwana wentombazane
uma eke walala nomuntu nabantu besilisa abangaphezulu kwamabili usekuyisinengiso lokho okudala. Ngaziphi izathu? Ngaziphi izathu? Ngesikhathi owesilisa elele nawe uyintombazane, uma eshiya imbewu yakhe kuwena, eshiya imbewu yakhe kuwena echamela phakathi kuwena, into eyenzekayo ushiya isithunzi sakhe, yes. Isithunzi lesi engikhulume ngaso sani ingoba imbewu yakhe iqukethe bonke ubunjalo bakhe nesithunzi sakhe segazi lakhe, ingakho leya mbewu ikwazi ukwakha umuntu oba ingane ekhula iphuma inegazi njengawe wena oyizalayo. Kusho ukuthi ushiya isithunzi sakho segazi. Ngokobugugu-ke nangendlela esibaluleke ngayo thina ama-Afrika kumdali, uma ngabe uNkulunkulu uthi uma usudlulile ususemzimbeni ususebuya mzimba kamoya, umzimba kamoya wakho ureflecta zonke izinto kade uzenza emzimbeni wenyama, nawo umzimba kamoya uyawungcolisa. Yingakho kuthiwa umzimba womuntu mase kufanele athule ngenxa yokuthi suke kufanele ukuthi awuhlambulukele umzimba kamoya ukuze uhambe ungasayimbethe imithwalo yenyama. Kufanele ukuthi akhulume ukuthi uma kukhona into ayifihlile, uma kuthi wakhulelwa wakhipha ingane, kufanele lokho akusho ukuze athi medlula lo mzimba kamoya ukwazi ukuhamba usukhululekile usuya le endaweni usuya kumdali wayo njengoba wavela khona. Akekho umuntu wakwehla eyinyama umzimba wenyama futhi qatha emhlabeni. Umuntu uvaya emzimbeni kamoya ebese ehlela okhakhayini lwendoda ebese engena esinyeni sonkosikazi bese iyazala ebese seba umzimba wenyama. Mangabe futhi esephindela le inyama kube life ingene uthuli othulini ingene emhlabathini inyama uhambe lo moya uyele. Lo moya mawuhamba uphethe zonke izinawo wonke amacala kade wenziwa inyama yakho. So uma ngabe wena ntombazane unombiliyane noma udayisa ngawe noma umdayisi ngomzimba wakho unombiliyane udayisa so-ke ngichaza ukuthi ukubaleka nobunjalo babantwana mayiseganileke umntwana laphana akugeji, akekho umntwana ongeke amthole umntwana mase ngabe ngosuku lokuqala intombi iyakhulela, ngosuku lokuqala mawuyintombi into uphelele, ngosuku lokuqala mhlawulela khona nesoko, ngoba isinye somuntu wesifazane sisiba mayeseyintombi asigudli suke singekho kude leso kuyisona esamukela imbewu suke siseduze mayisemntombini. Ngesikhathi owesilisa efike ethela imbewu yakhe nje suke sivule kanje bese sivele siyamukela siyibamba ngoba asikabi bikho kude ngoba lo muntu akabhobokile la uvalekile yonke into yakhe iseduze ngoba leli isinye nje baseduze silindele ukuthi simukele umntwana. Manje baba mawuzi kahle mhlawumbe uyintombi wabreakwa wangakhulelwa chaza ukuthini? Shoot phela sobakuchamela. No ngizochaza. Okokuqala kuba kanje. Kuba sekutheni lokuqala lo muntu osuke kwenza lokho zisuke ithunywa nama ancestors akena asuke engazi. Usuke uzinikela nje kumuntu futhi oqala lo muntu ungekho into ahamba wayokhonza ngayo kini. So ke bese lezi ingilosi zakho bese zinqaba ukuthi kube khona ingane ngoba ingane njengoba sisho nje isibusiso. Angazi laba abayikhiphayo ukuthi laba abayibulala eseswini ukuthi bona isiphi isibusiso abasithola ngokuyibulala. Kodwa engikwazi ukuthi uma umuntu intwana intombazane ebulala ingane eseswini kunjengokuthi ubulela umbuso wezwe ngoba lo muntu mhlawumbe bezoba umholi wakusasa, lo muntu bezosindisa abantu abaningi, lo muntu beza nemoya eza namandla okukhuleka namandla okuphilisa abantu nezinto eziningi. Lo muntu bekunesikhala esikhulu esimdingayo emhlabeni. Like kulokho bukusho ukuthi amantombazane awazi kahle athembeni mayikuthi abulala ingane yabo, because leyo nto leyo isuka ingane le bizozalwa isuke iyinto enkulu nani mhlawumbe bizoba into enkulu emhlabeni isize nani. So I'm asking la ukuthi yazi ukuthi kwi youth yamanje abo generation yethu manje
umuntu uyayenza leyo nto leyo uthola ukuthi abazi ngisho ukwazi abazali yabo leyo nto leyo uthola ukuthi uzenzele emakhosombeni and then akagezwanga right ehambe eyolala nabanye abantu mhlawumbe uzofika ulaye nomfana iletha yiphi impact lowo nje leso senzo leso since yena engagezanga like ukuzoletha ini kumfana. Okay, okokuqala nje siyazi sonke ukuthi uma umuntu efelwe kumele ageze azile ageze ahlambuluke abese esebuyela ebuntwini. Okay, kunalento yokuthi emzini mangabe kufiwe kufanele ukuthi uma umndeni usuhlangana bese kwenziwa imikhuba njengemikhuba yokuthi kuhlangana umndeni kube khona izimbuzi ebulawayo kusethi kudliwa amakhubalo kusho ukuthi ingxube yemithi ehlanganisiwe yenziwelani lento yenziwela ukuthi kusuke ususwa kuqheliswa isithunzi somphefumulo womuntu ohambile ngoba isithunzi somphefumulo womuntu ohambile uma ningakwenzanga lokho lowo muntu noma engasekho inyama yakho senigqibile kodwa yena umoya umthunzi somphefumulo wakhe sisekhona phakathi kweni singase siphinde sidale okunye ukufa futhi sithande ukuthi silande omunye umuntu. So uma kuza ngasesigabeni sokuthi ukhiphile ingane noma uphuphumele isisi noma ukhiphile ingane ungumntana wentombazane wase leyo nto uyayi-ignore ethe uyikhiphile wase uyayi-ignore ngoba uma ingane uyikhiphile ingaziphumelanga ngoba uma ibiphumile ubuyithanda kodwa uma uyikhiphile kusho ukuthi wenze lokho ngenhloso usuyahamba usuyolala elokhuzini leli isiyolala noma umfana lento ichaza ukuthini iya ngapha ngasohlanganisweni lokuthi umuntu uma umntwana womfana kufanele kwazi ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuthi wena uyinqolobane la khona kugcinwe khona imbewu yezwe noma yasemhlabeni noma yezwe ngithi yezwe ngoba uyinqolobane yabantwana kunabantwana abaningi abakuwena abavundlile kuwe so labantwana laba uma ngabe wena uhambe ulala ubhabhalala ulala naloya kusona uhambe lembewu uyitshala kanti lembewu uyitshala ngendlela errong ngoba ayikho ingane ekuyingozi ukuzalwa kwayo njengengane ezalelwe ngokungenhloso evele yabekwa nje esinyeni somuntu wesifazane kungekho inhloso ungekho umshado ungekho lutho. I'm sorry. Leyo ngane leyo vele njengoba itholakala ngamahloni kusho ukuthi ayikho into indlela ezokhula ngayo ilungileyo futhi ayikho into ezonjani ezothi mangabe isikhulile ebisifundiswa yona ngoba lo mzali unamahloni ukuthi uyithole ngasiphi isizathu yabo uyithole kanjani yabo. So uma umntwana omfana ingane umntwana omfana ukuqala mangabe ekhuliswe ekhaya ufika akhuliswe ebese okokuqala anikwe training yokuthi kufanele ayobonana nabanye abafana laphaya mhlambe kwaluseni yabo bese iyatrainwa lapho into otrainwayo no-train ukuthi ukwazi kanjani ukuyivikela kwabanye abantu noma kwabanye abafana mangabe benze njani bekuhlasela bese lokho kwenza ukuthi ube strong kodwa akugcini lapho okukhulu kakhulu ukufundiswa ukuthi kubaleke ngalathi kumele wazi ukuthi akafuneke uthathe wena ubunsizwa bakho uhambe uyofuna amantombazane noma iy'ntombi eseyikhohli noma amantombazane eseyikhohlisekile noma umuntu osazi ukuthi kulalwa kanjani nabantu besisa uhambe uyofuna kusho ukuthi lapho uyokwenzani uyokhipha ubunsizwa bakho laphana. Okokuqala insizwa ayilali nomuntu insizwa engenayo ingane engakazizali ingane ayilali nomuntu oseningane. Hey sizwe kahle ke okwesibili nasingcolisa insizwa ayilali nomuntu wesifazane insizwa engakazi ithintane nomuntu wesifazane ayilali nomuntu wesifazane osoniwe ayilali nomuntu wesifazane osoniwe wazi wazala ingane bayaba break kanti vele nje phela so ngikhaza ukuthi uma ngabe ufundisiwe uzutshelwe nalokuthi kuzosho ingakho kuthiwa abantwana babafana bekushaya isigaba sokuthi bakhulu okokuqala ingane yomfana mayikhula iqale kube ingane bese kuba umfana emveni komfana bese kuba ibhoqongwane emveni kwebhoqongwane bese kubani bese kuba yibhungu emveni kobhungu bese kuba insizwa ekusuka emtsizweni bese kuyoba
yindoda usuke ebudodeni bese kuba yikhehla suke emkhehleni bese kuba yiqhegu suke ebuxhegweni bese kuyoba intothoviyane yilo intothoviyane yilo muntu osuke sedonswa-ke ngesikhumba No. okay lemthelela engiyichaza njengoba sama-Afrika kubaluleke kanjani ukuyigcina nokulandela imikhuba yesintu ngoba njengoba senza le ngosi okubaluleke kakhulu ukuthi umuntu uzolalela azi ukuthi ukubaluleke kanjani ukuphila kuyena bese seyithatha lezi mfundiso I'll embrace. kubaluleke kanjani ukuyigcina kubaluleke ngokuthi uma usuyigcinile usuzothola umuntu umntwana intombi omiselwe yona ebese uyalobolana nawe uyashada kuney'fundiso oy'fundisiwe ukuthi awukayi kulengana umuntu ohlangana nayo ngoba awukayiqedi ukuyilobola nawe futhi awukabi nalungelo ukuthi uhlangane nayo ngoba nawe awukaphelile awukaganwa kahle kahle lento ithethe ukuthi ngokoba-Afrika kwakumele ukuthi umuntu aqale alobole agane kuqala bese eba nomkakhe lo asezokwazi ukwenza naye ini ucansi ngoba sebesemthethweni sebezovumelekile bese bekwazi ukuthi bazale iy'ngane eziyisibusiso lezi y'ngane ey'zelwe ziyisibusiso lezo ngane zizalwa zibe ziy'ngane eziba nemiqondo ephilile. Sorry, cela ukubuza Saptimba. Yeah. Manje njengoba sekusuke umuntu azale ingane maybe ikhubazekile or suke kanjani suke bangayizwa lezo lezo. ngempela nje. Into eyenzekayo okokuqala kusuke kunento yokuthi kunolaka olufike lube khona kulo wesifazane ekuthenini iy'ngelosi zakhe noma iy'thunywa zakhe zenyanyile okumbona ehlangana nowesilisa ngaphandle ukuthi kube khona into ethile ekhishweyo noma ekhokhelwa noma ngaphandle kwemvume yabaphathi bakhe abazali bakhe. Ingane ekhubazekile ayidalwa uJehova. Okwesibili ingane ekhubazekile ayidala uJehova isuke kunesici nomkhuba othile obe yintukuthelo edala ukuthi ingane iphumile lo hlobo yeso okokuqala lokho ingane uJehova njengoba esithanda ngothando olulinganayo akakwazi ukuthi athi ngezandla zakhe besedala umuntu ongaphelele ukuthi Impela. Manje ama-albino ama-albino avela la ekuthenini kuthiwa njengoba lithi igama bayishawa kuthiwa yishawa ukisho njalo kusho ukuthi kufanele kucingwe la ukuvela kwalomuntu ophiwe lesiphiwo sokuba mhlophe ukuthi yipho iyindlela ekwenzeke ngayo egcine isidina izinyanya egcikeni zagcina seyikhipha lo muntu uyabona shuthi lo muntu uza ngani uza ngesiqalekiso esithile somndeni isiqalekiso ingakho kungasakhulunywa iqiniso eliphele ingakho ngike ngathinta indaba ukuthi njengoba sonke safika emhlabeni uNkulunkulu wadala akazangamdala umuntu omhlophe wadala umuntu omnyama kodwa laba abamhlophe kwaqalekiswa umnikazi wabo ukuze baphume bemhlophe uyabona kukhona into eyenzeka ngibuyele back kodwa ngingayibheki ngifuna ukwenza isibonelo khona into eyenzeka ngesikhathi laba bakwaGumede sebelaba balokhuza mhlambe kokuseminyakeni yama-1500 yeso engekho engakaze afika umlungu la umlungu baqala ufika ngo-1956 bazingela ehlathini bephuma unqina bathi maka bezingela basebefica basebethi bahamba bathola uhlobo lwenyamazane ethile ngifuna ukuya lapha ngifuna ukuza basebethola uhlobo lenyamazane bathi methi bayibonga abayazi lenyamazane lenyamazane yazi yabaleke yaza gibela emthini bathatha imkhonto bayigwaza beyigwaza khona emthini bayigwaza lenyamazane yazi yanqobeka yazi yaphuma igazi yazi yagcina isifile yawela phansi basebenza usiko lokuthi lenyamazane abayose bayosa lenyamazane bese beyosile lenyamazane basebenza usiko lokuthi bayidle ngoba besaba ukuthi babengakaze baze balithole lolu hlobo lwenyamazane onjini yabo uma bathi besayosa bezwa isindo ukuthi zithi kanti kuqathaka inkomo yehle ezulwini yehlisa umdala inkomo ehlathini lapho babezingela khona okay
ma bethi bayebuka inkomo iphuma phehle bangayinaki futhi baqhubeke bose lenyamazana bayose besebenza usiko lokuthi ngoba lenyamazana siyazi mhlambe uma usuku uzingela into ongayazi mhlambe usiko lokuthi ukwazi ukuphepha ebungozini bayo ukuthi iyosiwe bese uthatha iqatha yabona base beqala bethatha iqatha lale nyamazana bayithothi uma bethi bayidla lenyamazana ukuthi imnandi lenyamazana bathi besayidla kwashintsha izulu laduma kakhulu laduma izulu kakhulu babona hayi inhloboni inyamazana lesidumisele izulu kanti uhlobo lenyamazana. Okay, guess what ukuthi yini le ababe inhlobo lenyamazana leli ababelosa Albin kwakungumlungu umuntu kodwa kwakungumlungu lo mlungu babengazi ukuthi lo mlungu wazotholakala ehamba ehlathini nje kwakwe ingakho bebiza ukuthi uhlobo lwenyamazana ethile ngoba wayengaziwa. Angithi phela khona abantu abamnyama uzoqhamuka uwedwa umlungu asikwazi ukuthi uyini leso siqalekiso leso njengoba uNkulunkulu wazithi izinkomo ngoba wayefuna ukubakhombisa bayeke le yanto abayidlayo badle nayo inkomo leso siqalekiso leso isona leso siqalekiso esazidala ukuthi abantu baqala manje bakwaphela inkomo waqala isiqalekiso sabantwana bakaMngoni saqala lapho. Yes, sasuka. Okay, ngiyabuya ke manje ngiza la ekuthenini uma ke kunesimo esinjalo kuchaza ukuthi umdali wethu unomona kakhulu ngathi kusho ukuthi ezintweni zonke esizibandakanya kuzona njengakho lokho engikuchaza kokusuka kwengane yentombazane ihushu lisisi ibulala ingane esiswini njengakho lokho kusuka kumfana abhabhalale nentombazane esiyikhipha isisu njengakho lokho kusuka kwentombazane kumfana ahambe eshintsha amantombazane elala nalo aphinde elala nalo njengoba wenze njalo okokuqala wena kufanele wazi ukuthi indalo yomdala uyihloniphile ngoba njengoba uhamba ulala nje ushiya imbewu yakho kulabantwana babantu labantwana babantu abanye ushiya ingane uthi uyishila ingane uthola ukuthi lo moya wengane ushile kanti awazi uzosala lo mntwana lo asale ihlale lengane asale iphuzela izinto ngoba phela akanalo ulwazi ingakho kuthiwa ukuhlangana kwakho nomuntu wesifazane fanele kulinde ukuthi uzothini lo muntu wesifazane sekuvela umuntu ngoba imvama imbewu yakho uma uyikhipha umuntu wesilisa uyikhiphela mahhala kusokukhona umoya womuntu kuyona leyo mbewu. Baba xokubuza balisebenzisa kanjani because khona i-video eyayitrenda ku-TikTok so sebeyekile manje ukuwathumba amantombazane into abayenzayo nje mhlawumbe nje abola nje so mhlawumbe it's like a building yabo khona iy'ngane zesikolo nani ama-bathrooms nani so into abayenzayo manje sebema-dustbin mhlawumbe bazoqhasha nje umuntu osebenzayo bethi wena uzosithathela ama-pad ayilona engaka mhlawumbe i-potion engaka kuthiwa uzosinika yona ngithi anegazi ama-pad bese befika manje sebesebenzisa wona-ke la magazi lawo Ukwenza like mhlawumbe befike bethathe lawo magazi bethwale ngawo into engixakayo ukuthi kanjani ngoba la magazi laba awathathayo asuke igazi elingcolile eliphumayo. No, igazi negazi liqukethe isithunzi sakho phela sisuka kuwe vele isuka phakathi kuwe lento lento iwena kufana nezinwele ngithi nezinwele ziqukethe isithunzi sakho kodwa igazi is more deep ngoba igazi liwena ngithi wena wakhiwe ngegazi wena uyigazi. Yes, umuntu okuwena uligazi yabo uhlala egazini so lonto ichaza ukuthi imkhuba leyo ekhona edalwe kakhulukazi yilo mubi ofikileyo ke ngichaze khona into engithe ngifuna ukuchaza ngayo ukuthi kahle kahle lo moya womubi siwuzuza kanjani. Yes, lo moya womubi siwuzuza kanje ey'ntweni esiyidlayo ney'ntweni esiyiphuzayo nezinto esiyigqokayo. Usathane noma umubi ngendlela anamandla ngakhona unjengokuthi uma umbuka ngathi une satellite noma i-tracking device yokwazi
uku-check ukuthi wena ucabangani, ucabanga impilo yakho ukuyithuthukisa kanjani. Yeah. Ebeselwa namaqhinga Akushintshe konke okudestroya lokho. ungakafiki la. Ukudistracta nje mhlawumbe uma usuyakubona ukuthi uya-elevate efikele ethi ingqinamba. Yeah. Ukuthi usaqala wena usuphuza utshwala. Yabo thola ukuthi mhlawumbe nje Kukhona umoya okufike njengoba nisebenza kanje mhlawumbe kuzofika umoya wokungezwani. Kufika umoya wokuhlebana, kufika umoya wokungathandani. uyasithesta. Fika umoya welokhuzana. Lo moya uthola kanjani? Uqhamuka lapha ekuthenini lezi zinto esizisebenzisa on everyday life esizidlayo. Okay, uke wathi omunye umntwana abasebenza abayizidalwa ezizingilosi zomubi. Wathi lo mntwana thina siyamenyezwa emkhathini ngey'namba zethu sihambe sithi sisamenyezelo sekuthiwa phuthumani niye kwa-Hewlett njengamanje kwa-Hewlett ushukela usugayiwe usuzingqumbe kangaka. Hambani nifike niwukhulekele niwunyathele niwuthandazele nithi abathi mebewudla bewusebenzisa bethi bangawuphuza iy'nhliziyo zabo ziphendukelane zibe zimbi bangathandani bazondane banyanyane benzelana okubi bafiselane ukuthi bangasengathi bangabulalana benzelane yonke into yabo. Kanjalo nasefemelini nasekukampani edala. That is why kubalulekile ukuthi anything oyifaka emlonyeni wakho kumele ube namanzi abusisiwe nathandazelwe. Anything oyifaka emlonyeni wakho uqala uyithele lamanzi ukuze udestroye loya moya ozowudla ngaphakathi. Uyavuka sunenhliziyo embi, sunenhliziyo ongamthandi. Awusayi-understand. That is why uthola ukuthi amongst families ngeke bekhona umuntu ukuthi makuvuka nje kuseni vele kuvuka ubona abantu sebexabana nje benqwazi. Awu-understand kwenzakalayo. Wazi kubuyaphi. Njengoba ama-families amaningi engezwani, njengoba ama-families amaningi ehlukana, kuphuma u-anti, kuphuma ubhuti ka-anti, kuphuma ingane kamalume, kuphuma iyokwakhe, kuphuma ubani. Usathane wenzela ukuthi uma usunenkinga ungakwazi ukukhala abakweni bakuzwe. Yingakho athi phuma hambe uyoyihlalela lapha umuntu asho ube independent uyime. Lapho sanibamba khona lapho. Awukwazi ukuya emndenini wakho ngoba wena usuyikhombisile emndenini wakho ukuthi Phumile futhi whether you are rich or poor, but umndeni awuphethe nje igazi lakho nobuhlobo bakho, uphethe nobuNkulunkulu kuwena. Ngoba asikho isibusiso esimqoka nesibalekile lesikukhulisa njengokwazi ukusiza ilunga lomndeni. Kodwa guess what? Usathane wenza ukuthi abantu bomndeni kuba abantu bokuqala abayizitha zakho zobenyana. Yazi enye into ukuwabona ukuthi imndeni awusafani nakuqala. Yes. Manje sekushintshile nje manje. Sekushintshe kakhulu futhi. Angithi manje kahle kahle uNkulunkulu kusesenguye lo wayekhona emandulo ngithi. Ney'ntaba zisesezizwe lezi. Azizaze zishintshe. But into eshintshile isifungo esenziwa omubi noma uLucifer ngesikhathi ephambana noNkulunkulu kwaba ukuthi emandleni onke wawanika uNkulunkulu abangasampo wathi into engiyoyenza egcine ngiyolonizwe uNkulunkulu ngilibuyise ngilenze kube ligcine selikhonza mina lingasakukhonzi wena. Intando yakhe ibe incane emhlabeni kuneyami, eyami intando ibeningi. Yingakho kuvela abathwali, kuvela abadayisi ngemzimba, kuvela iy'ngane zamantombazane ey'human traffickwayo, otokoloshi, abathwala ngelokhuzana ngey'lwane, abathwala ngey'nyoka, shuthi usathane wayenokuthi yazini shuthi ngoba wena ubona unamandla la ezulwini ngiyokuhlula ngamandla emhlabeni. Yes, wathi ena usathane through lezi ingilosi zami enginazo ngiyothela amandla emhlabeni ukudala ezinye ingilosi ey'hamba ngey'nyawo kuyizona ezobe y'qhubeka zingenzela umsebenzi wami. Njengezwe engikhulume izwe lase-New Zealand is the country lo omubi ukhonzwa udede lapho. Shabe ifundisi bakhona bagqoka ingubo ezimnyama. Abakuhlonzi nje lokuthi bakhonza usathane. Abanankinga nje futhi. Ba-bless us. Nala amabandla la ezweni kaMthani yakhona amabandla akhonza nje udevil. Kodwa into engifuna ukunitshela wena laba abantu into abayenza they are hunting for good people. Uzothiwa umuntu obekade elunge ngendlela yesimanga uvele nje ngoba involved kwi-car accident washona. They are hunting for abantu
abagudu uNkulunkulu labathi bangabalungile, they are hunting for abantu abakholwayo. That is why ake ngichaze kanje, uyabona lento yokuthi kuthiwe isikhathi sephasika kufanele kuyiwe ey'nkonzweni bagcwala abantu imigwaqo yephasika bese uzokuthiwa nje kube nengozi evele iyadlula nabantu abawu-40. Yeah, abantu aba-right. It's because abantu okokuqala njengoba beya kuleya nto it's wrong, has got nothing to do with them. Yeah. Iphasika, igama lephasika, it's Pesach. Yabona? What does it mean? That is the liberation of the Jewish liberated from ukuthiwa eGibhithe. Nakhona lokho iPesach kuwusuku nosiko olwalugujwa kakhulu la eAfrika olwafundiswa an African Messiah uYeshua ben Yusuf. Lo abizwa ngokuthi unguJesu. Hayi nomlungu lo. Not lo mlungu, yabo. Lo amlungu abalokhuza because babethi bona that is eYesus ngoba ngike ngachaza ngalokho. Ngisho ukuthi leyo nto lolo siko alusihlanganisi nalutho thina insika imigubho esihlanganisayo usuku lokubungaza ukuqala konyaka wethu nokuthi sicele kumdali wethu ukuthi masifake izitshalo enhlabathini zikwazi ukumila sikwazi ukuthi sidle nokuthi ke imigubho efana nokuthi kubungazwe ingqalabutho namaqhawe namakhosi abangaqhawe abumbisizwe ukuthi regardless of right now kubhalwe encwadini ukuthi uShaka was an evil man. He could just take a spear and put it to that is rubbish. That is utterly rubbish ngoba kwakufundiswa into ukuthi destroy ama-symbols ethu thina abantu abambishwela ukuthi sazi ukuthi yonke into ephathelene nathi is evil. Yabona ama-symbols wethu bawa-desecrate bawachamele and make them look barbaric bathi nje that is why kungafanele ukhonze idlozi because uShaka he could take a spear and put it to a pregnant woman. Yabo so umuntu obheda. They were trying to take ubunkulunkulu bethu engqondweni zethu. So if uyingane noma uzelwe ekhaya, if ungazi ukuthi you need to honor your ancestors, honor your father and your mother, so that thy death shall be as long as given to you. Honor your ancestors. Wazi ukuthi idlozi libusathane. Ungakwazi ukuyohlanganyela nomndeni nezinsiko zasekhaya. Funa ukwazi ukuthi lonto as Africa ayizugcina nje ngokuthi uyi-ignore la, but when you die you are going to find it. Uyohlangabezana nayo. Enye into ukwabona abantu abaningi bazi ukuthi muthandaza abamention amadlozi wabo ukuthi abathandaza. Yeah. Like bangayini no why kuhlezi bathi it's because batshela ukuthi angithi lento engiyichazile ukuthi babebulala lo moya ukuthi lo moya laba abantu basithi ababuka mebeslaughter a goat and a cow babulala bavusa umoya oyizukulwane sesine kumuntu osaphilayo. That is why bekulenga iqede ngoba labantu ukuze sikwazi ukubanqoba kumele senze ukuthi bakungalokhu kuvuka labo uNkulunkulu babo. Yabona? Okay, guess what? eBhayibhelini lela balibhalayo kukhona oAbraham, khona oJakobe, khona oJohn. Yini le akubona abantu abafayo lapha? abantu abafayo. Akubona amadlozi lapha? Yena lo Jesu abathi wafa kuyena uJesu washona bese bethi uvuka ngephasika. Bethi wena bese bethi wena ungamkhonzi umuntu wakini wafayo. Hawo ngoba uye phela umuntu oqaphayo. Uma kuthiwa kukhulunywa ngendaba yeBhayibheli kuthiwa uNkulunkulu wathi if it's there, if it's true, wathi Moses nginguNkulunkulu wawo yihlo oAbraham, oIsaka, noJakobe. Namhla ngize ukuthuma uyongikhiphela abantwana beGibhithe ukwenza uNkulunkulu. Even that story is very questionable ukuthi khona abantwana baseGibhithe khona abantu baselokhu abahamba 40 years belokhu. It's very questionable. eBhayibhelini ngifuna ukunitshela there are a lot of lies. Izwi laNkulunkulu lapha eBhayibhelini. The Bible has been edited 112 times. From lento yayiyiyo From the originality of amazwi uNkulunkulu wayehla ekhulume ebonwe ngamehlo ekhulume kuma-Afrika not kwezinye izizwe. Yeah. Wow.
Wow. Uma kwenziwa kwahlangana ama-colleges, kwahlangana ama-universities athile in certain countries, ahlangana ama-university abesithi asithi asenze ucwaningo lolibofuzo, sihlanganise ulibofuzo enyameni nasegazini lomuntu, sihlanganise nenhlabathi, sibone ukuthi bukhona nomhlobo. Baqale elwaneni, ama-chimpanzee, zonke izilwane, amagorilla, babethola lapha kuma-chimpanzee namagorilla bethola o 3%, 4%, yabona. Beza kubona bona bebamhlophe babethola like o 4%, 4.1%, yabona. Yeah. But when they started to come in Africa and started to make ilokuzana i-DNA nenhlabathi nenyama yom-Afrika yomuntu wase-Afrika ompisholo, thina sanqinqethela lapha ku-9%. What does it mean? It means ukuthi uNkulunkulu ngezandla zakhe, umuntu oqala wambumba ngezandla zakhe ngothuli lomhlabathi wambumba la eAfrika, and is the first person uNkulunkulu wamdala azadala omunye umuntu ngaphandle komuntu wamdala eAfrika wambumba ngenhlabathi. Lokho kuchaza ukuthi thina njengoba sila le nhlabathi le esikuyona sadalwa ngayo, ingakho mase sifika inyama mesilokhu singena kuyona inhlabathi, yes. Asibe sabuyele eswini siyoba inyama, singena kuyona inhlabathi ngoba siyiyona kahle kahle inhlabathi. And we baba yazi ukuthi ngoba usukhuluma ngokuthi singena kuyona inhlabathi, you remember enkathini zakudala umuntu mayeshona wayevele ehlabelwa inkomo, right? And then isikhumba sakhe senkomo erepwa ngaso. Manje sesi-adapte thina indaba yamabhokisi. Angithi ke le sikhumba senkomo iyona ke ntombi equkethe ukungcwele ngoba bakho mawudlula ngoba le sikhumba senkomo khathi umbeso sona si representa siyisiphuku, si represent ukuthi unikwa lengubo ukuthi ungathi mawuqhamuka ngale ufike unqunu. Okay, kusho ukuthini lokho? Yingoba umzimba kamoya, for an example, ma umuntu kuthiwa useshonile efike lapha kufika umthakathi lapha ethuneni lakhe afike enza izinto nemkhuba ayibula ethi uyamthakathi noma uthakathi ithuna. Lwa umzimba kamoya mangabe ufika uze ethuneni lakhe, yes, ufika lapha lwa mzimba ufika usekukhona into yenziwe bese ufika usungcola ngoba umuntu ukuze ukwazi ukumbona, hayibo ngimbonile ubaba umhlongo ngilele ebusuku begqoke le t-shirt yakho ayigqokile emhlophe neya jean yakhe namanteka akhe ephethe lesasakhe, is because mina into engiyenzile umzimba wami kama uqale wahamba wayethunini reflector isimo somzimba lo wenyama ukuze ukwazi ukungibona ngile nto ngoba ngeke ukwazi ukungibona mangisemzimbeni kamoya. Ngithi yabona leyo nto ke ichaza ukuthini? Ichaza ukuthi kufanele uwazi ukuthi umzimba lona wakho wenyama ubaleke ngalendlela ukuthi kufanele ukuthi uma ubekwa lapha usongwa ngesikhumba ufakwa lapha ubuyele enhlabathini, ufuna ukwazi ukuthi usazobuya wena mawufana ukuvela kwaphela ufuzo reflector lesa simo saleya nto awuyona lesikhumba leso ugqokile ukuze ukwazi ukubonakala uyona. Manje shuthi ayikho into leyo ukuthi umuntu waqala waba yimfene obuya ayikho lo into nje sebasifaka yona. Izilwane lezo uNkulunkulu wazidala nje ama-species wawehlukanisa, wadala species sesilisa nesesifazane nathi wasidala kanjani. Ayikho lento ukuthi abantu babeyoza imfene. That's a wrong interpretation. Namanga akakhona nagcwaliswe ey'ncwadini. Iy'ngane zifunda ey'koleni zifundiswa izinto zi-reflect izinto ezingekho. Okokuqala wayibona ngoba imfundo eyifundiswa abantwana bamanje bala e-Afrika abafundisi ukuthi anze izinto ezi-practical akwazi ukuthi ethi afundise ibhizinisi eklasini, kodwa kuya-theorize kwenzela ukuthi ikhana imfundo izothi uma ufundiswa yona ikwenze ube yisiphukuphuku, ungakwazi ukuphuma noma i-trick, ungakwazi ukuphuma ukwazi ukuyiphilisa lapha. Like basincintsha kahle balokha i-potential yethu. Banikeza lokho bafuna ukuthi ukwazi. Funeka imfundo ungathi uma uyafunda uya-theorize eklasini uhambe uye kwi-workshop uyofundisa ukuthi kwakuthiwa uma kufundiswa kuthiwa labela isilwane ulabele ufish. How does it going to help you to do that? Yazini ke lokho sokuthola on the next episode because kahle siyadinga la ekhaya. We need you
coming kakhulu, like- uzosifundisa. Like you just enlighten. Ngicela nje ukuthi abantu abasadinga abaqalayo ukuyibuka ke nje episode le mhlawumbe abayibuka ngale previous Yeah. abadinga ukuthi bekuthole bekhulume nawe cela nje babizele mhlawumbe ama handles akho noma ucingo. Okay, my cell phone number is 072-679-5913. The second cell phone number is 071-676-2341. Lapha ku Facebook wami ngingubongumenzi Khulamini. Uma ungisearch uzongithola kanjalo Bongumenzi Khulamini ona alphabet ku B o alphabet B kanjalo ne alphabet M. Alphabet K kaKhulamini. Sholo ukuthi ke naku tweet naku ku TikTok ngikhona futhi nakhona ku TikTok uyakwazi ukungithola khona mawuthe nje ungisearch wathi menzi uzokhona ukuthi ungithole khona lapha ku TikTok. Okay, that is it for today, guys. I hope you guys enjoyed and I hope you guys learned some things about like what's happening and izinto ezifectayo as abantu abansundu and all that. But before I tell you guys to subscribe, you better do. But before that, cela baba usiculele noma usihayele noma just nje Nje, siyakwazi share na ukuthi something uyindoda enamakhono amaningi. Ngicela nje usishare nje nokuncanyana nje. Okay. Kukhona ihubo engizolihaya nje ebeli elaqanjwa ngesikhathi sesilo uSolomon Kadeni Zulu ngalesikhathi izwe leli lakaZulu selibuswa kakhulu umthetho wama selicolonized buswa umthetho wamakoloni kwangasavumelekile ukuthi uZulu ahambe ayozingela bathi mangabe behamba bethi bayozingela babe bekwamacala ngoba lapho phela izilo ezithile zaseyinqotshiwe uZulu sebuswa amangisi leli hubo lithi lithi leli hubo uma ngabe liqala kanje ngifuna ukuliqala kahle Qala nje smooth. Shele lona. Lithi leli hubo uma liqala lithi ngifuna ukuthi ngiliqale in a way ngiliqale in a way ezophapula. Okay, shuthi bekufanele ngiqale ngokubongela kodwa ke ngizogcina ngakho ukubongela. Wena wendlovu bayete ngifuna ukudecide ukuthi kufanele ngiqale kuphi ngiqale ngibongele noma ngiqale ngihlangane Ukubongela baba. Qala ngokubongela. Qala ngokubongela. Ugasane kaNdaba oligasela uKambushe emampondweni layegasela uMacingwane engwase ngonyameni ilanga eliphahla linye yebo ngemsebe ngoba beliphahla elisemthandeni inyathi kaNdaba ejame ngomkhonto phezu komzimvubu namampondo ayisabile yekane kuyehlela nani boKambushe nani boFaku ize ngamthinti lo mntakaNdaba kothi bani mthintile nobe senena thinta uphunga naye nathinta uMagweba usibagojela ngale kwenkandla ligojela njalo ludla amadoda namadodiyana intaba emahwaqa yeke kaMjukwane ebingadla imhlambi yankomo ibidla imhlambi ezinyamazane isixhokolo singamatshe yeka senkandla abephephela izindlovu ukuba izulu liphendule usineke suduka lapha kuMacingwane unyaka nabantu ebabangela inoqo nabaseyitheni nabasekhaya oyihlandla kaGcwabe ngabasokoco ngibasolile inkosi kabayitshenanga izibuko bayiweze ngesaconsa amathe saphele kufela untuba engwakwamajolo idlovedle esinye yathi sadle esinye yayadle esinye yathi sadle esinye yayadle esinye wena wendlovu Wena wendlovu. Bakuhle kwethu. mihlambi yezinkomo nabantu bathi imkhonto inyamazane bathi imkhonto sathetha macala zimeme sesi
sihlabe yandinda nomkhonto inyamazane bathi we mabandla sesihlabe imkhonto osathetha macala zimeme satsheza ngomkhonto esandlwaneni sayibona imkhonto inyamazane athi imkhonto osathetha macala zimeme sazingela nabo ntanyana bathi wena wendlovu bayede. That is it for today, my loves. Make sure you subscribe, you like, you comment, and you share the link for our video and spread the knowledge, guys. This is so educational, and I wanted to be run it up, dog. You know, spread it, and you know. Yeah. We love you guys. Tell a friend. Let's go. Danko. Peace out.